Sanibonani. Ngibingelele umuntu omhle lapha ekhaya igama lami uMandla kaNkoni kaMsindazi kaNgomane ngwasemdletsheni. Ngibingelele ukumlalela ekhaya. Ngibingelele lapha esikhona namhlanje ngiqale ngibingelele umndeni wakwaMagwaza. Ngibingelele ubuholi bethu kule province Regional Operations Manager unkosikazi uGrootboom, umphathi westeshi umnumzane uMthabela, umphathi wenhlelo umnumzane uCele, nawo bonke ubuholi obukhona usisi umarketing manager usisi uZiphi. Ngibingelele ozakwethu esinabo phakathi kwethu. Ngiyabona ukuthi kukhona nama veteran ethu akhona omama uVicky Masuku, ngiyabona no Kim the Diva, ngiyabona no Zandile Masondo esake sasebenza nabo la ekhaya nabo bonke abanye ozakwethu abakhona. Sebalwe kakhulu uLady Dingeke ngisambala, nabanye ozakwethu engibabonayo lokhu bekhona ngokwehlukahlukana kwezikhundla zabo ngiyababingelela. Ngizokhuluma la ngobizo. Bafo. Yayikhona lempilo nami ngisakhula ekhaya. Ugogo wayethi Mandla Nkosi. Ubaba bathi Mandla kayise. Umama athi Mandla kanina. Abanye bathi Mandla Sizwe. Abanye bathi Mandlakhe. Akazi ukuthi unjinje uba uMandla kabaniki. Kodwa bekuwuMandla unhlakanipho wakwaMagwaza unjinji. Umuntu segugile Mphazima nokhetha. Ngoba abaningi bakhumbula besafika besebancane. Kade mina nje manje umngathi ngiyamkhumbula naye safika. Ngiyamkhumbula uMagwaza safika, mangikhumbula kahle kobo 2008. Sasingakayazi kahle lento yomsebenzi okuthiwa umuntu wenza uyi-technical producer. Isibani sinleso. Ngoba thina sasisenzela konke. Uyayikhompalela, uyiphathela umculo wakho, imarket ufika nazo zoyidlalela, uphetha ama-tape, ama-roll tape lamakhulu. Sekukhona umuntu nje okuthiwa uzobe technical producer silwane izinzo lesi. Wakwasuka kumsinjwana, ngiyakhumbula nje komunye umhlangano kuthiwa sekuzohlala bona edeskini. Thina abasakazi sihlaye lapha eceleni sisakaze nje kuphela. Hayi wasuka umsindo. Abantu bethu abazokwenza bazothathela umsebenzi wethu. Ngiyakhumbula amaqala ukuthi sesizoba nabantu abasikhomphayelayo umculo okhomphayela. Hayi wasuka futhi umsindo lapho. Ziningi izathu ke zalapho ngeke ngize ngizishe ezinye. Ukuthi sekhona abantu abazozilethela nje umculo mina ngifike sengisakaza kuphela. Ziningi inguquko umuntu ayibonile la ekhaya. Progress manager maqala kuthiwa khona umuntu ozo progress manager sasingenaye waqala phambi kwethu. Marketing manager ngikhumbula uMadleko promotions manager. Marketing manager waqala phambi kwethu kuthiwa khona umuntu ozo marketing manager. Ngifuna ukuthi ke unjinji omunye wo technical producer bokuqala kulesi stage bese balandela ke oSandile Omdlalose, balandele The Big Kid, oGuguyengwa, balandele oSphongo, balandele oSbo, kanjalo kuze kufike manje. Omunye wo technical producer bokuqala saqala sawubona umsebenzi walomuntu okuthiwa technical producer ukuthi mase ngikhulumile mina iphimbo lami lithi ahlanganisa imisindo emnandi kube mnandi kusebenzeke. Ngakho ukuthi uMandla umunye futhi wabantu bokuqala okwathiwa khona ivoice yesteshi, omunye futhi owaba sekuqaleni lapho. Salandela ke nathi ngoba ngicabanga ukuthi emva kwakhe bangena babuqubo okwesibili, ngangena nami ngaba uvoice yesteshi, kwaphinde kwangena uSiyabonga Thwala, kwashintsha kwagcina ke sekungena uCool Fire, emva kwaCool Fire kwabuyela futhi uba uyiqhubu. So lento yokuthi uba khona umuntu okuthiwa uyena iphimbo levoice, ngiyakhumbula nje omunye uzakwethu ungizwe to be specific. Wathi wena Mdletshe uyazi ukuthi sithi siyasakaza la uyakhuluma nje. Kusho wena usakaza zonke inhlelo lezi.
izwi lakho lokusilizwe njalo lokusilizwe njalo sasinakho ke lokho ukuthi makuthiwa umuntu uyizwi lesiteshi ngempela sifuna ukuthi sihloniphe lonto leyo ukuthi izwi lesiteshi leli ngatshela mina ukuthi ngiyeke ngisho nokwenza ama-advert kwezinye indawo ngingenzi lutho nje umsebenzi wami ukuthi uma sengikhulumile sekukhuluma isiteshi ya mase ngikhulumile lolu Ukhozi FM sekukhuluma isiteshi ukwenze lokho bandla wasebo technical producer uyena wayengisiza kakhulu futhi ekubeni u-technical producer ubekwazi ukuthi athi Bizo ngelazi izwi lakho ukuthi linjani awuyisho lento yisho ngiyisho mangiqede ke shethi hayi ngizakusiweleyo ngiyakwazi mina awuyikhiphe manje awuyikhiphe ubekwazi ukuthi akunikeze lo msebenzi lo kakhulu simzwile eduma kakhulu esebenza no Lady D bayishinda ka Lady D nakwezinye inhlelo ezahlukahlukene nasebenzisa umsakazi ke wawumsakazi siyakhumbula inhlelo azenzile njengomsakazi wesiteshi sethu Ukhozi FM nabantu ushilo Mphazima abanye besingabazi kodwa ubuzwa nje kuthiwa hayi ufike nonjinji hawu okay baze baduma abanye bagcina sele ngabasakazi ngempela sibabonile ke sebeseyistation ezahlukahlukene ngiyajabula nokubona untombi eningi besijwayele nje ukubonana kude kodwa namhlanje siseduzane siyabonana nabo futhi abantu abafika nonjinji umsebenzi sisebenzile kakhulu naye uBizo sasebenza naye kwaze kwafika la ekuthenini ngeshwa ke mhla izosho incwadi yakhe yokusula emsebenzini ngangisabambile ngaleso sikhathi esho ukuthi hayi Bizo sengiyasula sayixoxa ke ngendlela sayixoxa naye wachaza ke nawe ukuthi ushiyiswa yini sakwamukela futhi nalokho kodwa ke njengoba besho lakhe I think nosiza ushilo ukuthi besingakaboni abantu abaningi bebengakazi ukuthi usehambile emsakazweni kanti seqede ngisho unyaka ehambile emsakazweni nasekhaya bezingena ke ingcingo kimi nokwabanye abasekhaya ukuthi hawu sizwile ukuthi uMandla kasekho uthi hayi akusiyo lo ilomunye ilomunye bakithi ezobuciko silimele kakhulu iphimbo abenalo uBizo usihlophe nje wakwangikhohlisa wathi kwesinye isikhathi lama promen wenzayo sigcine singeza ukuthi yimuphi uMandla hayi mina ngiyazi ukuthi ekaMandla lomunye ibizwakala neyami nakho ukuyithusela ngiyayithusela namhlanje kuseni endosi nawe thuka kodwa ekaMandla yayihlukile kakhulu nje waye kwenye level ngevoice yakhe sithi ke aphumule uBizo sithi umndeni wakwaMagwaza umama wasekhaya unkosikazi nezingane ziqine nathi seshilo ngadi ngikuzwile mina futhi ngizwe kakhulu lokho ngakushongo impela lo msakazo lo ukwelinye izinga safika ukwelinye izinga nathi sohamba soshebe futhi siyafisa ukuthi njengefa lethu njengefa likaZulu njengefa lomuntu omnyama imsakazo kaSABC Ukhozi FM neminye ilokhu ihlale idlondlobale njalo ngiyabonga kakhulu.